Abalisa abathathu bavele ngaphambi kwemantshi uIfran Khalil, uDylan Govender bavele enkantolo kanye noJackson. Izelama Govender besikade zidonswa ngendleba ukuba bathole umheli omusha. Namuhla enkantolo kuvele ukuthi abameli batshele umndeni wazilamani zakwaGovender ukuthi kade besaba kusebenza lelicala. Umheli kammangalelwa wesithathu uJackson utshele enkantolo ukuthi usethola izinsongo ngenxa yokumela kulelicala. Imantshi uKhalil uphinde wadonsa ngendleba izilama zakwaGovender ukuba zifike enkantolo nomheli osekulungele ukuqhubeka necala. Ngaphandle enkantolo bekunababhikishi abafuna abasolwa banganikezwa ibhayili. Sijabule kakhulu singabefundisi baseThekwini region ngoba siyabona ukuthi ubulungisa buyenziwa. Wonke labantu bekulesisikhala ngabe bebulala abantu abamnyama sibona sebengaphakathi. Sicela futhi umthetho uqhubeke uqoqe nabanye abasele. Ukusijabulisa kakhulu ukuthi sasishilo ukuthi sifuna lababulali bahlala ejele. Baze bagugele khona noma bazibafele khona. Nje bayipostponiwe futhi besengaphakathi ezitokisini. Sikholelwa ukuthi umthetho uzokwazi ngempela ukudlala indima yawo. Into esishoyo yinye 1 lihlehlile icala sijabulile kodwa futhi siyazi ukuthi these are the delaying tactics lawo enziwayo so that sizogcina sihluleka. Amaphoyisa namasosha abekade eqaphe ngesolokhozi abasolwa bazobuyela enkantolo zingo-12 kwephezulu ukuzofaka isicelo sebhayili. Bonke abasolwa bagcinwe ezitokisini. Thula Namsimanga, SABC News, Verelum.